Mhlambe ke izimpawu zokuthi ngathi siyashoda yiziphi eneni sibone ngazo. Izimpawu zokushoda kwawo ukuze uqonde kahle izimpawu zokushoda funa sithi ukukhuluma kancane ngokusebenzi wawo. Okay. Iron emzimbeni. Yes. Ubaleke kakhulu esesikubone kakhulu kunabo bonke ukuthi ilaba abashoda ngegazi. Kubalekile uiron ekwenzeni ekusizeni umzimba ukuthi ukhiqize igazi. Absolutely. Igazi lisiza ukuthi linike umdlandla ukwazi ukwenza izinto nsuku zonke. Mase ushoda ngegazi uyibona uvuka ekseni ngisho ukuthi ulalile kodwa uvuka ukhathele. Yini webantu? Ishe mawufuna ukwenza izinto ezidinga umdlandla ayisenzeki. Lezi ayidinga umdlandla. Ngiyathanda lapha emdlandleni. Okunye abanye abantu uthola ukuthi umuntu uphathwa yikhanda elingapheli. Yes. Ingoba ushoda ngegazi ushoda na ukushoda nje kwawo lo msoco egazini. Usiza ke kwenzeni isikhumba sibe fresh, usize kwenzeni inwele. Oh fresh. Uthola wena inwele zakho ziyashesha ukuqothuka zincane nasekhanda. Sekushoda yona ayona. Usiza isikhumba sikuthi mana mfowethu laba bempandla kungenza ukuthi siphele nya. Oh ayilabo banenkinga eseceleni. Iseceleni. Omunye umuntu uphawu oludume kakhulu ukuthi amankemfu angapheli. Oh yes. Abanye abantu baphathwa amankemfu. Izo zonke izinto. Lokho kumhlophe kubaseceleni angular cheilitis. I think ayibona yakhe bengiyazi lapho ke. Absolutely.